ngabuye ngakutshela ngathi bafabo lento nje unkosikazi wakho uthi uzongena ngale kamereni nenqunu ubegcina nizothi mina kade ngifuna ukumrape nangihambela wahamba watshela umakhelwane ukuthi mina ngifuna ukumrape wathini wa-end up esethi angilala etoilet. Ngikholwe mina yilokho njengoba ukukhuluma engekho nje umkami naye ngalandwa bafo sikhulume naye futhi makuthiwa siyafika ekhaya ufika umbuzo uzofika akutshele naye ukuthi ene watshela ubani nobani bomakhelwane basho kanjalo. Wena nje usukulala etoilet hayi la endlini mina ngilala etoilet mina. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Live TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungstan. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa ake sisondele kunodaba kumele lidingidwe. Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngibingelela ababukeli be-Black Live uzisho igama. Sanibona nibalaleli igama lami ngu-Andile Sibongo ngwakamnyandu. Into engize ngayo la ngize ngumfowethu Sibanga umuzi sinomfowethu. Nibanga umuzi nomfowenu. Uthe igama ubani? Andile wakamnyandu. Andile Mnyandu. Andile siyabonga ukuthi usimeme la ekhaya. But before size sigijima ukuthi kubangwe imizi. Andile ukhule kanjani? Indlela engikhule ngayo ngazalwa umama. Maye ngizala umama kuyena umfowethu. Uma sizalwa umama oyedwa sinomfowethu. Umama asho ukuthi washona. Okay. Mayishona umama mina ekhaya ngokugcina. Ogcina, okay. Mase ukuthi umfowethu lo engimlama lo mdala. Usithatha sefika lapha ekhaya athathe ingane zakhe azoyibeka ekhaya egcekeni zizohlala khona. Ungicisha ukudla uyangixosha ngilalisa etoilet. So la ekhaya isekhaya kaMnyandu. Yebo kaMnyandu. Okay. So wena njengomagcina kwenzeka kanjani ukuthi wena usuhlala ulala ema-toilet? Umfowethu ngoba sathi masikhuluma naye sathi ungcono kudayiswe lo muzi. Ngoba umuzi siyawubanga sonke. Osisi bethu bashada kwasala mina naye egcekeni. So nabafana noba-2 bakaMnyandu nibanga imizi. Sibanga umuzi. Kwaqala kanjani le ndaba uthathe hambo lala etoilet? Indaba yaqala ngokuthi mangikhuluma naye mangifika ngiza khona ekhaya ngoba bengifika ngokuvakasha bese ngihlala komalume. Manje ngifika la ekhaya ngokuzovakasha nga-end up sengihlala khona ke sengithi hayi ngoba nasi isikole esikhona nangale eduze ake ngihlale khona la ngifundele ngapha ngoba isikole siseduze. Maze ngihlala nase ngithi ngiyakhuluma kahle naye indaba yasuka ngokuthini unkosikazi wakhe. Okay. Unkosikazi wakhe usethi mina angeke ngize ngikhona ukuthi ondle mina masendla naye umfowethu. Masondla nezingane zakhe. Indaba yasuka kanjalo ngasethi mina hayi bafo ngcono sokudayiseka umuzi. Ube lo nalo athathile ayibona ukuthi uphuma kanjani. Kwendaba lapho ke manje ngingakho sengilala ema-toilet ngiphakelwa umakhelwane mawuthi ngifuna ukudla yena akangisizi ngalutho noma ngithi ngimcela into ukuthi nami ngithola izinto zokugeza ama-cosmetics akangisizi ngalutho. So manje i-toilet lingaphandle? I-toilet lingaphandle. So ubusuku bonke ngoba kusebusika nje wena uqoqa amakhaza e-toilet? Uqoqa amakhaza e-toilet sisi. Why ungakwazi ukubalekela komalume? Wabuyelani komalume? Nakhona into yangisosa komalume ngokuthi manje wasuka kwashona umama. Mayishona umama nakhona nabanginezayo nalo ngcindezi yakhona. Nakhona bacindezela? Nakhona bangicindezela. So wasuthi phephela kumfowenu? Mase ngithi angiphephele ngala umfowethu. Okay. Khona into oyishilo lana khathi sikhuluma uthi umuntu kamfowenu bashadile? Bashadile. Bashadile. Uthi unkosikazi kamfowenu wathi ngiyafike ondle umfowenu aphinde ondle izingane nawe futhi. So umfowenu akasebenzi. Na umfowethu akasebenzi. So wondliwa uyena. Wondliwa uyena. Uma wengane zakhe. So ingakho bamuva bazohlala la ekhaya. Okay. So mase bemuvile bahlala la ekhaya. Ubani owafika necebo lokuthi uzolala etoilet? Walikhipha ngolomlomo umfowenu wathi uzolala etoilet noma wathi ufika ntambama bakhe abangakuvulela? Umuntu wakhipha lelo gama lakhishwa uyena unkosikazi wakhe wathi njengoba ngisho ukuthi angeke ngize ngondle umfowenu uphinde ngondle nezingane zami ngiphinde ngondle nawo okungcono umfowenu akayibona ukuthi uphuma kanjani. Wasemtshela ngoba vele naye umfowethu uzwa ngaye. Uzwa ngaye vele nomfowethu ngoba nami njengoba sengentapha sengilala etoilet nakumina akukho obuhlungu. Ngendlela obuhlungu ngayo ngoba naye ngizothi mase sengilontuza kuthiwa akushone yena ke kusale mina nezingane zakhe. Nami kumele ngiyibhekele izingane zakhe njengomfowethu ukuthi hayi nazo kumele ilalele kodwa mase benza kanje kumina ndithi hayi nami sengibone sengentapha sengilala etoilet ngoba make ngafika ebusuku ngifika kuvaliwe. Vele mangibuya esikoleni ngizothi ngithi mayithi ngibheka ukudla angibuza unkosikazi wakhe ukuthi yini ngifunani emabhodweni akhe akuphekanga mina kupheke yena. Yo
kwaze kwanzima. So ubhuti wakho umuntu onjani? Ubhuti nje ngathini uwumuntu kodwa yena uyakwazi ukucabanga ukuthi just unkosikazi wakhe nje umuntu omfaka lo mkhokho omubi. Thiso angagcina sengithi akudayiswe le ndlu okungcono. So mayidayiswa indlu ithini plan yakho? Mina makuthiwa ngiyithola le mali nami ngiqhubeke nemfundo phambili. Ngoba manje nasesikoleni bese ngiqedile ngihleli nje ekhaya. Angenzi lutho. Okungcono angilentuze kudayiswe le ndlu nami ngithatha imali ngibone ukuthi ngiqhubeka kanjani. So amatoha uke wawazama wona? Sengiwazamile amatoha. Akulungi. Akulungi ngoba ngathi ngisho noma ngithi ngifuna ukuyoclaim i-ID wathatha wayishisa umfowethu. Washisa i-ID baba? Washisa i-ID yamani kababa oyithu. Hawu. Ngoba into zababa behlala kuyena uma besengekho ngale ekhaya. So washisa ama-document abantu abadala? Washisa wonke. So wena nje awukwazi ukuthi-ke na ukulungiseleke zakhe izinto? Akulungiseleke lutho ngoba naye sengamcela ngasicela ngisize ngiyokwenza i-ID wathi yena akahlangani. Yo. Okay. Sizombiza ubhuti wakho. Sihlale naye phansi. Bathi-ke yena-ke mawukuthi-ke na uthi awudayisa umuzi, yena uyaresponda athini? Yena uvela athuleke, uvela ayithulele nje avala umlomo angakhulumi vele ukhuluma unkosikazi wakhe ethi awukho umuzi ozodayiswa. Umuzi usisho ukuthi-ke usangaphansi kwabazali noma usangaphansi kwankosikazi? Akuthi yento ey'nkinga ama-document asisawazi ukuthi aphi. Ingakho izinto awuwazi noma ubhuti wakho? Mina angikwazi ukuthi wena uwazi singaboni yebo. I'm sorry Andile ukuzwa kanjalo. But-ke na sizomlanda ubhuti wakho. Sikhulume naye simuze ukuthi-ke na kanti yini inkinga engavuma ukuthi ingane yakwabo encane iyolaliswa ema-toilet engafuna ukuthi akusize futhi ukuthi ukwazi ukuqhubeka izifundo zakho. Usu-ready ukuthi sikhulume naye? Yebo ngi-ready. Hayi. Yona yazela-ke babukele emakhaya ukuthi uthi u-Andile uselala e-toilet ngoba makakhuluma unkosikazi kabhuti wakhe atholi kudla akwazi ngisho nokulala endlini uyitholela le toilet kodwa uthi awudayiswe kumuzi khona yena ezokwazi ukuqhubeka nezifundo zakhe kanti nama-documents abazali ulo mfowabo wavesa nowawashisa asazi noma wawashisa ngempela yini noma kwenzakalani kodwa umuntu ozosinikeza zonke lezo impendulo ubhuti ka-Andile asimlande. Ake sesibuyile babukele emakhaya sesimtholile ubhuti omdala ka-Andile. Sabona bhuti njani? Ngiyanibingelela ninjani? Ngiyaphila. Igama lami nguLungisa wa Black Life TV kuhlelo izinkinga zomndeni. Ubhuti ba? NguSimphiwe. Simphiwe Mnyane. Ngiyajabula Simphiwe ukuthi-ke nokwazile ukusondela mase sicela ukuthi usondele. Yabo. Ubhuti wakho la u-Andile uyena osicela ukuthi sisondele. Akungichazele injani i-relationship yakho no-Andile? Kahle umfowethu u-Andile. Kodwa manje sinokungaboni ngasolinye naye. Ngenxa yani ufuna ukuthi yena kudayiswe lo muzi. Dayisa umuzi. Kanti manje lokho ngeke kwenzeke. Okay. Ngobani uyazi naye ukuthi impilo esiphila la ekhaya kanjani. So manje kunzima ukuthi kungadayiswa lo muzi. Okay. So ngizovumela u-Andile la achaze ukuthi usibizeleni. Bafo into engibabizele yona la ekhaya mina ngiyahlukumezeka. Indlela engihlukumezeka ngayo ngendaba sengilala ema-toilet ngingadli unkosikazi wakho ungikhulumela izinto engeke ngize azingiphathi kahle. Azingiphathi kahle. Ngoba mina ngazi ukuthi la nyoba kuyisekhaya la. Ndithiwa mina ngithi okungcono akudayiswe lo muzi ukuze singalokho esixabana kudayiswa umuzi nami ngikwazi ukuthi ngithole imali ukuthi ngiqhubeke nemfundo. Ngikuphulule nje bhuti. Ngeke ukwazi ukudayisa umuzi wedlozi lo muzi wethonga lona kunzima ukuthi ungadayiswa lo muzi lona wena ungabona ubone ukuthi wenze njani Andile ngoba nilana kukaMyandu lana wena ngempela ngoba nawe bafo nje into yenza ulalela umfazi wakho nje ngani mawuhlulana nomfazi wakho kukabani kanjani umfazi wakho unahlala naye lapha endlini ufeni inkulumo kukabani lana Andile kusekhaya kaMyandu lana wena ungowaphi wena mina ngwakaMyandu la ekhaya awuyena wakaMyandu wena ushiso yini uthi angena wakaMyandu uma phela uyazi nje ukuthi wakuthola ngaphandle wena awukho emshadweni awubizi futhi uMyandu wena kahle isibongo sakho awuyena wakaMyandu wena uyazazi futhi bafaka into engcono asibizweni usisabadala beze nabo la sizokhuluma sisibethu kubonayo ukuthi siphuma kanjani ngoba ngendlela owenza ngayo manje futhi sukuthi wena uyancikselela nami ukuthi ngihlale la ekhaya into oyenza wona nomngakho nina nobabili nini mina ngisazi ukuthi ngithini umngakho wazi wathi ene kufanele ngidlise ushefu mina ngibulawa
usho yena umngakhe ekhuluma leyo nto leyo kumina wathi wena ayikho into yakho nofaka udlisa ushiva ubulawo noba ayikho into yakho yenza mina bafu umuzi kababa uyathanda awuthandi lo muzi kodwa kumele siwudayise wena uyena wakamyandu bafu ngisho yini lo sihlangene kumama nawe kuphela Masimphiwe naba ngeke uvisana ushaye ngento kanjalo ukuthi akasiyena wakwamnyando okwakuphi angimazi ikuphi-ke ekhaya mchazele ukuthi ikuphi umama wena wakuthola ngaphandle angithi uyakwazi lokho ubukwazi lokho bengingakwazi lokho pho ukuthatha Masimphiwe ukuthi uyakwazi uyazi ukuthi ngisayisayethi ukuyikhuluma lento ukuthi nakho umama wayengasasekho vele eseyadlula emhlabeni nayikhuluma nathini masixoxa naye ngimtshela ukuthi isibongo sakho bafakazi wayikhuluma nami lo nto awuyena wayikhuluma nami lo nto kodwa uyena wakamnandi owakuphi umfethu lona uyazi ukuthi isibongo sakhe esaphi ngamtshela isibongo sakhe ngokuthini uyazi umama ukuthi akamzali la ekhaya kamyani ima ngicela uchazele mina lento eyishoyo right now Andile akayazi lento ekhulumayo nama akangitshelanga but ngicela uyichaze-ke istory ukuthi ngiyazi uAndile umagcina la ekhaya chaza-ke istory leso sishoyo ukuthi kwenzakalani emva kokuba kushona umama uAndile wasemithwa umama yabo emthola ngaphandle akushone bani emva kokuba umama ashone yeah uAndile wase kushone bani umama uAndile waseyamitha wayevele sekhona uAndile okay so kodwa azalwa ubaba umyando la ngibuza ukuthi wena wazi ngani ukuthi akazalwa umyando ngiyakwazi phela ngithi mina engimdala ichaze-ke le ndaba ukuthi yenzeka kanjani so uAndile uzalwa ngala kaZondi ungwakaZondi isibongo sakhe kahle kahle okay umyando ufike nomama lana ufike nomama wena omdala ngicela Simphiwe ngicela bandla wehlisa umoya uzame ukuthi usichazele ukuthi yangidina lento ngiyaxolisa usho kanjalo ngobani azange angitshele nje base elande nje abakathini angithi inkinga yakhe uselala etoilet uyacabanga ngoba kubanda kanje umlalisa ngaphandle wetoilet elingaphandle engambathile ukuthi ukudla aza kuthole komakhelwane nakomalume futhi uthola the same ncindezeli ayithola la usanda ukusho manje ukuthi unkosikazi wakho wazi wathi kena akafakwe ushevu so manje masuzoqhama nendaba yokuthi kanti vela akasiyena kwamnyando ngeke sikwazi ukuyidedela lo ndaba ichaze ngoba wena omdala uwena understandayo ukuthi kwenzakalani so njoba ngisho ukuthi uzalwa kaZondi umfowethu ukwazi lapho nalokho umama ngangikhuluma naye mina ngiyakwazi lokho wangichazela istory saAndile okay uAndile akazalwa la ekhaya akuyena wakamyando ungwakaZondi so nje bengwakaZondi nje funele yena ahambe kaZondi pho manje Simphiwe all along animtshelanga ngani so uma ube nenkinga eningi uze uyadlula nje emhlabeni wayesafuna ukusiqoqa sihlanganise sonke nosisi ukuze sikwazi ukuthi ixoxe lento so ukufa ke kwaMzulu engakakwazi ukuthi asihlanganise sikwazi ukukhuluma lento ukuze azi nomfethu isibongo sakhe siyisona ngempela ngoba la ekhaya akuyena wakhona so uma wakho wayishadile nomnyando babengakashadi so umama niyamsherisha umama siyamsherisha so uma wakho uthanda nini noZondi ngoba phela umagcino lo umfethu njobe umagcina nje umama umuntu agcine ukuthi bezwane naye uyena ubaba uZondi so wayengasekho umnyando wayeseshonile umnyando waseshonile umnyando wasethandana noZondi so nawe ubizwa ngomnyando ngisabiza umnyando kodwa mina isibongo sami ngiyasazi ubani ke wena mina ngwaNgcobo mina wena waNgcobo yebo okay so umnyando ba umama umnyando umamyando umama oh so umama ushone samncane Andile ushone samncane akazi nje yena umama ubesathi uzosiqoqa asihlanganise bosonke nosizwe asichazele kahle ngobhuti wethu omncane so kwamnqoba ukufa kamalume ikaba isibongo kamalume likamkhize nalo ikamkhize yeah koze okay ubaba wakho uNgcobo yebo
uMamNyandu umama. umama. Wena komalume wazi ukuthi kaMkhize. Ngazi usomalume kuMkhize. Shuthi umama bezalwa ngaphandle. Ngicabanga kanjalo bona akaze ahlale nami phansi angitshele yonke. Umama uhamba nje usathi uzohlanisa sonke lesizwe ayichaze lento. Bathi-ke manje yenza isense lento Simphiwe mawukuthi bambandlululu Andile kaMkhize. Because bona shuthi basaqhuba ukuthi vele ingane kaMnyandu. Kunjalo nje. Bathi-ke wena-ke njengobhuti omdala osazi istory, awusamhlalisi ngani phansi ubhuti wakho omncane? Nakho umfowethu basuke bangazwana kahle nomngami. So njengoba bengazwananga kahle, umngami wasebona ukuthi ngcono abe step aside ngobani akukho ukuzwana kahle phakathi kwabo. So nami ngathi mangibuka lento le ngeke ngikwazi ukuthi ngivele ngiyidalule kubafo eseseyintabeni. Okay, la nithe kaMnyanda ngithi. Yebo. So umuzo kaba. Umuzo okababa uNgqondo. So khona kaMnyanda. Akukhona kaMnyanda. Kancane. Yebo. Okay. Simphiwe. I think uAndile na uyathola manje ukuthi kahle akazondi umama wakaMnyandu. Yeah. And lapha uhlukumezeka khona kaMkhize. Bathi-ke angisanandaba nakho konke okunye. Nina nisherisha umama. Share umama. Okusho ukuthi-ke na nihlala esibelethweni esiyi-1. Wena usumbandlulula ngaliphi uAndile ngoba azabukhiphe elokuthi-ke na awudayiswe lo muzi indlela omphethe ngayo wena. Ekubeni fanele ngabe wena uyisisekelo sakhe. Yeah, kunjalo njengenkosana umama. Yes. Fuze ngabe ngimphatha kahle. Yeah. Manje nakho-ke nami angisebenzi ngaphelelo umsebenzi. Okay. Angikwazi ukuthi ngithi ubhuti omncane wami akubo ukuthi ngimncikisa khona la ekhaya ngoba ngiyondliwe nami ngumuntu ofana neparcel. Okay. Umsebenzi wangiphelela. So njengoba ngiphelele umsebenzi umama osenesandla ekutheni futhi imali anakekela ikhaya. So ngiyakuzwa. Pho abafihleleni ukuthi ke na uAndile la akwazi na ukulungisa ezakhe indlela. Hey. Zikhona into ekabafu. Angiyifihlile. Ukuthi nje kuphela zibekeke yena la angakaza abone ukuthi ngiyibeke kephi. Hawu Simphiwe. So uyamnyekelela umfowenu uyambuka ubufuna azahambe ohlala ngaphansi kwama-bridge. Actually sisi angifuni uqamba amanga njoba ngichaza ukuthi babe nokungaboni ngasolinye nomama. Nami anginalo izwi eliqinile njoba bathi umama ushone esamncane. Usho ukuthina asingaba lokhuza amagama. Ungitshela ukuthi umama ushone esamncane uAndile. So bebezoba ngani? Umama engiphila naye mina. Oh, usho unkosikazi wakho. Manje uvimbela impilo kaAndile ngenxa yokuthi unkosikazi wakho akamfuni uAndile. Hey. Inzima lento kodwa bafowethu ungaze ungilandela abantu baka TV mfowethu yini ungazanga kumina sixoxe sihlale nawe phansi. Ukuthi bafo sengihlukumezeke kakhulu ngoba nangelinye ilanga ngathi mangikutshela ngisho ukuthi unkosikazi wakho wenza ukuthi kumina ngilanga ngamtshela ukuthi unkosikazi wakho usanda ungena la ekamereni nenqunu. Kwenzeka lokho mina khona. Wasebuya ngabuye ngakutshela ngathi bafabo lento enze unkosikazi wakho ukuthi uzongena ngale ekamereni nenqunu. Ubegcina nizothi mina kade ngifuna ukumrape nangihambela wambotshela kwatshela umakhelwane ukuthi mina ngifuna ukumrape. Wathini wa-end up esethi angilala etoilet. Ngikholwe mina yilokho njengoba ukukhuluma engekho nje umkami. Naye ngalandwa bafo sikhulume naye. Naye futhi makusafika ekhaya ufika umbuzo uzofika akutshele naye ukuthi ene watshela ubani nobani abomakhelwane basho kanjalo. Wena nje usukulala etoilet hayi la injini. Mina ngilala etoilet mina. Unkosikazi wakho wangena ekamereni nenqunu. Wathi hambe ukukhuluma komakhelwane ethi mina bengifuna ukumrape. Dethi waye ngilalisa etoilet. Hawu. Bafo. Simphiwe uyakwazi lokho? Ngiyashwama nami lokho. Ngiyakushwama lokho angikwazi ukuthi usukulala etoilet mina bafo. Unkosikazi wakho nje ngikulalisa ngiyoyizamela amatoho ama-piece job nje ngikushiya khona nala egcekeni angikaze ngiyibone into enjalo. Andile uyazi ukuthi ulala etoilet umfowenu? Uyazi nomfethu ukuthi ngilala etoilet. Uphikelani Simphiwe? Simphiwe uyamsaba yini unkosikazi wakho ngenxa yokuthi uyamsaba vele unkosikazi wakho uyamsaba. Akukhuluma iqiniso uyamsaba yini? Unkosikazi wakho ngoba uyaprovide khona kuzowenza sure ukuthi ke na mangibuya la ngibuye khona unkosikazi. Iqiniso kona
ngeke ube nezwe eliqinile ungenako okuphathekayo ungasebenzi umuntu wakho owenza yonke into kuba nesithunzi ukuthi umqondo so uyamsaba ngoba hayi ngoba ngingamfuni mina phela nginale nkinga yomuntu engiphilisana naye manje ke awuboni Simphiwe ukuthi uyayilimaza uma ubuka ukuthi yena usangaphusha ikusasa la Andile ngoba mhlawumbe uAndile naye uzokwazi ukuthi mayithola amatoho athi woza mfowethu sihlale ndawonye ngoba kwawene uhlelisha ukuthi ngaphansi kwencindezi sho sekumuzi kankosikazi wakho la ngicela ukukubuza la baba sengicele kangaka ukuthi ngicela ungisize ukuze ngikwazi ube ne-ID sengicele kangaka akulahlekanga into zakho bafu ngigcinile wena wazi ukuthi kwalahleka ngobani umngami wakufihla laphana ezintweni ezibalekile ePortmendeni so wena wazi ukuthi kwalahleka kukhona into zakho ngingayikhipha kwamanje akho ID efunela uwenzelwe yona ungahamba nje wena uthole ithuba bafu sengize umatric ngacishe ngawubhala sisi ngacishe ngawubhala umatric mangibuza ngezinto kuthiwani ukuthi izinto wayishisa kakusho yena unkosikazi wakhe endlini ethi vele ubhuti wakhe izinto nje wayishisa antu uzokwenza manje nakho ka ngase ngathi mina okay kokungcono ke ngizokhuluma naye ubhuti angenzele i-ID uzokwazi ukuhamba ngiyobhala umatric ngikhulume naye umfowethu ayile ngangangitshele lokho ethi hayi okay angangitshela izinto ezikhona ezibekiwe hayi okay bafa ngaze ngasizwa umunye uthisha wasesikoleni wathi noma ngiyakubona mfana ukuthi ngathi unenkinga amtshethi hayi nginenkinga nasesikoleni bengasakwazi ukufocus nje esikoleni angithathe lo thisha ethi okay yazini asihambeni mina ngizohamba ngiyokubhalisela ukwenza i-ID yakho ubuye ube right nanga impela sihambe naye masihamba naye afike mayifika lapha enze kube ngathi ngowakubo okay ibongo ziyafana ibongo ayifani okay afika ngenzele mase ngenzele i-ID ngibuye naye i-ID ngimtshele futhi naye mfowethu ethi mfethu kontisho ngisizilwa ngenzele i-ID kanje nakanje wathi hayi bafo kodwa mina bengingazi-ke ukuthi usuhambe lokwenza i-ID mina ngiqala ukuthuka ngayo methi izinto yikhona ayibekiwe mina ngikwazi zabekwa mfethu into zakho yikhona kuwukuthi nje ngoba usengasetohweni uma wengane kodwa nje izinto yikhona ngalena ukhiye ukuyena Simphiwe usho ukuthini usukhiye ukuyena ukhiye wasekamereni ukhiye wasekamereni so liyakhiwa ikamera uma ingekho liyakhiwa ikamera uma ingekho ngoba Simphiwe iyiphi lempilo oyiphilayo la emzini kababa wakho iyiphi lempilo oyiphilayo impilo yona engamnandanga ngobani ngaphelelwa itoho ngikuzwile lokho uma ngiphelelwa itoho izinto eziningi zashintsha nami ngangakwazi ukuba nomthetho oqinile ukuthi makubo ukuthi njengomuntu oyikhanda la ekhaya ngenxa yani ungasasebenzi nje nesithunzi siyehla yonke into nje iyashintsha into eziningi nje zashintsha so manje ikamera liyakhiwa yena mayengekho liyakhiwa mayengekho mawufisa ucambalala laphi ngilalela khona la kusofa Simphiwe ngilalela khona uyayizwa Andile nempilo yabhuti wakhe inzima kanjani hayi kodwa yena wayikhethela yena yini wayithanda ngalomuntu wesifazane wayikhethela yena umuntu osuke umshelo usuke ungazi ukuthi ngizophathana kanjani ekuhambeni kwesikhathi bese uyabona-ke amathize empilo ukuthi hayi gcine sekukhona izinto esu-pressure osu-under pressure kuzona njengezinye nje zalezi engiyishoyo ngeke ngikubaleke okunye ngoba phela ngiphambi kwekhamera njengamanje so manje uyayakuvumele nje ukuthi nenze inkonzo yasekamereni lokho-ke kona ngingakhuluma nje ngokusobala ukuthi nakhona kuba khona inkinga zakhona engeke ngikwazi ukuyidalula njengamanje kodwa nje nginey'nkinga nami njengoba yazi ngingafisa ukuthi-ke na ngelinye ilanga ngifone ekhona naye unkosikazi ake hlale phansi naye abe khona u-Andile because no-Andile umlimazile nawe ukulimazile nosisi bakho bona bayazi ukuthi ngiphila kanje omdala yena uyazi uyayathini ukasho nje ukuthi bhuti impilo oyiphila lapha ekhaya ngize ngifisa ukuthi ngithathe ngizohlala nawe lana ngizame nje kutholane nokuthi uTohoza usebenze njengoba waphelelwa umsebenzi ngibone ukuthi kwakona lokho kuyinto enzima ngobani naye uhlala nomyeni wakhe la so manje nginenkinga nje kakhulu kwamina
Simphiwe wangihlula-ke ngoba phela sesiyabona nathi ukuthi u-under ingcindezi. As much as ayikhethela umfowenu kodwa naye kahle kahle usenkingeni. Noba uthunya lidinga usizo. Kakhulu. So ngizofona ngi-check unkosikazi wakhe ukuthi ukhona yini. Naye ahlale phansi akhulume lolu daba. But okubalekile right now ngicela ama-documents ka-Andile mase kubuye yena unkosikazi wakhe ubuya nini? Ubuya ngo-5 ntambama. Ubuya 5 ntambama. Mase efikile unikeza u-Andile ama-documents. Hayi ubhuti wami U-check u-Andile ukuthi ulalaphi. Ngeke umfowenu alale etoilet ukhona. Hayi ngiyamthembisa ukuthi hayi ngizombuyisela into zakhe sizokhuluma amkhiphele. Afunde aqhubeke mhlawumbe uyena uzohlangula la. Angikhiphe kule nkinga kwamina. Ngoba ngingamfuni umfowethu. Yes. Impilo engiyiphila la ekhaya izigcina yenza kube akubone naye sengathi angimfuni la ekhaya. Kanti cha. Ngicela ukubuza akakushaya inkosikazi? Ngiyayithola induku. Kodwa lokho bengingafuni ukukuphawula phambi kwamakhamera kakhulu ngobani kuyinto yasendlini yasekamereni. Kodwa nje nginey'nkinga. Usho ukuthini ukuthi into yasekamereni? Nginey'nkinga kakhulu. No, awuchaze Simphiwe usho ukuthini into yasekamereni? Ngoba phela masinenkinga sinomuntu ongiphila naye. Kuyenzeka uthola ukuthi asiboni ngasolinye ngey'nto ey'thile zasendlini njengoba siphila nje. Yeah. So ngeke ngingathandi nami ukuthi kube ukuthi ngiminyusela umoya. Umuntu wesimame ngikhule ngingazi ukuthi akashawa. Uyahlonishwa. Manje mase kuyena ongibeka isandla. Kunzima ukuthi ngisho umthetho awuthatheli phezulu indaba yomuntu wesimame owesilisa oshawa umuntu wesimame. Kodwa makungathiwa uyena ugijima e-police station eshawa yimina. Ayithathela phezulu. So into ayijwayele ukuyenza leyo noma uyenza nje? Kuyenzeka khona. Kuyenzeka noma ngingajwayele. Uzizwa kanjani mawuzwa indaba kabhuti wakho? Ukuthi le nto singiphatha kabuhlungu ngoba vele nasekhaya sesirulo uyena vele umngakhe. Nishade umshado wasenkantolo noma nishade kwesiZulu? Sishade wasenkantolo. Wasenkantolo. So kungenzeka claim lo muzi. Kungenzeka claim lo muzi. Umuzi ungaphansi kwaba? Ungaphansi kwabazali. Oh, usangaphansi kwabazali. Usangaphansi kwabazali umuzi. Okay. No, I wish kena mangifona ngicheck ukuthi ukhona yini. Naye akayikhulume lolu daba ngoba uAndile uze lana becabanga ukuthi ingcindezi liphuma kuwena. Hayi. Noma besho ukuthi unkosikazi naye unamaganyana awakhulumayo. Hayi ngiyaxolisa kakhulu ubafo mina ngiyakuthanda umfowethu. So anginakuvuma nje ukuthi ungaze ulale eminyango bafo. So kodwa nakho ukuthi sekwenzeka mina bengingakwazi ngisho lokho ngoba kuyenzeka uthola ukuthi ufika ngikho mina uyiphumele endaweni zakho bafo ngisematohweni ami la ama-piece job. So kuyangishwamisa nje lokho. Hayi into engizoyenza ngizobe ngibuye la ngabo 5 ngizo-check ukuthi umnikile yini ama-documents. Please make sure ukuthi akalali eminyango ulale endlini. Qapha kakhulu. Inganama wakho le. Ngisho noma izibongo zingangafana kobaba kodwa inganama wakho le. Hayi kona. Make sure ukuthi uyamphusha aqhubeke nezifundo mhlawumbe uyena uzokukhipha kulolu daba. Kulolu daba ngilona. Hayi. Andile uzizwa kanjani? Hayi ngizizwa ngi-right ngoba lento sengikwazile ukuyikhipha. Naye nambeze ngiyitshela vele ukuthi la unengcindezi phi kwami. Njengoba esechaza ke naye mina into kade ngiyibona ukuthi ukuthi kanjani okungcono ngayisebenzisela ikamera elinye khona ngaphakathi endlini. Ngazathi uthi vele into ekubona angiyithathi ngoba nami sengiyakwazi nami ukuthi ngihlanganise lokho engikuhlanganisayo. Mawuthi kanjalo ba ngiyazi vele kusazoqhubeka futhi kube nawo umsini. Ngoba unkosikazi wakhe umuntu nje engingazi ngathi mawuthi ukhuluma kahle nawe vele ahliphizise nje. Avela ahliphizise nje. Manje that's why nami ngibonayo okungcono masingakwazi ukuthi mina naye sivumelane. Ngazahle anginezinto zami masenginezinto zami mina ngisanda ukuluzwa nje umsebenzi ngokuthi ID bengenayo. Unganayo. So manje awusho ke Andile uzizwa kanjani ngokuthola ukuthi awusiyena wakamnyandu but owaka Zondi? Leyo nto leyo ingiphatha kabuhlungu. Ingiphatha kabuhlungu ngempela ngoba mina bengingazi lutho ukuthi ngiwakaZondi. Ngoba nathi bekusafanele sithi ukuhlala nabo phansi bona kube bahlala nami phansi bangitshela. Bengeke manje bengeke ngize ngizisho ukuthi
ngizoba nongqa kubona noma ngithi sho ukuthi hayi inkinga mina babatshela nje ukuthi hayi bafowethu ngendlela enibeka ngayo ngiyanizwa ngokuthi sizale umama ubaba abahlukene mina bengazi ukuthi ngizala uZondi. So uzokwazi mhlawumbe umphelezela ekaZondi? Ya umfowethu ngizomphelezela kukona konke ngimele ukuthi ngisibambisane naye ngoba mina engikhule ngimdala ekhaya. So njengoba ngimdala kufanele ukuthi mayidinga usizo ngimsize ngizomphelezela. Hayi ngizwa kahle. Siyabonga-ke Andile, siyabonga nawe Simphiwe. Andile asithembe ukuthi izinto sezohamba kahle. Ngizobuye ngibuye la ngizo-check-a ngo-5 ukuthi uyitholile ni document and nawe Simphiwe ngifuna uku-organizela i-counselling noba u2 ezokwazi ukuthi size i-relationship yenu. Ngizophinde ngi-check futhi ukuthi yini ndawo unkosikazi e-free khona sizokwazi ukuhlala naye phansi simuze ukuthi eyakhe inkinga ikuphi. Yes. Yo niyayizwela-ke babukele emakhaya. U-Andile ufike ngelokuthi-ke ubhuti wakhe akamdingi kanti nobhuti wakhe uhleli ngaphansi kwengcindezi kankosikazi nawe uyayikhalela lana ukuthi kuningi okwenzakalayo. Unfortunately unkosikazi akekho so asikwazi ukuthi simbuze ukuthi-ke na yiphi inkinga yakhe ukuthi-ke nangalalisa u-Andile etoilet aphinde futhi ahlukumeze umyeni wakhe. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.